lithi Lwenkosi washona emfudlaneni antivesi isling wayengahlukani naso njengoba wayesalusa washona emfudlaneni wathatha 5 smooth stones uthi omunye umbhali define these 5 smooth stones uthi J stands for justice ngoba uJesu make efika empilweni yomuntu ulethe justice uthi E stands for eternal life ngoba uJesu masele efika empilweni yomuntu umnikeza eternal life. S stands for security. Once uthi Jesus take your position in my life, we are well secured. We are secured spiritually. We are secured emotionally. We are secured psychologically. We are secured physically. We are secured otherwise. UTU stands for unity. Umujesu ngaphakathi. La ukhona ufayithela unity. Ngoba lo ngaphakathi ungwe unity. Lastly, S, salvation. Lemenyezelwa ngabafowethu kulelithente ukuthi abantu bangafi bengayitholanga imfundiso yomusa. Wathatha ke lamatshe wafaka esigxotsheni wasethatha lo manje i-teenage versus the hero yamaFilisti. Goliath mhlambe indoda engawufika phambi roof isandla sakhe kwakuyinto enganga lenyawo lakhe ngiyabona nobo engangakushaya ngempama nje akuhetshe njengempama ungavela ufithishe ngendlela wayethi sigora ngaso njengoba lelithende baye bakhulela umyalezo to kill uGoliath of today oseke hlukumeza isizwe ngalendlela icrime ekhule ngalendlela idrugs esikhule ngalendlela ukufa okuhlake ngalendlela uDavide wakhumbula wathi ngelinye ilanga wakhupha isifi. Niyayazi isifi? Yeah. Ukhona ipost ezi-advertiswe Limpopo or e-Western Cape kube sokuvele nje i-advertiswa abantu bese beyasubmit abafaka ama-CVs abo. Then la panel shortlistayo ayimazi lo muntu ibuka isifi bathi bela eThekwini babona umuntu oseLimpopo bathi lo muntu sengathi singamshortlista ngoba babuka ubuheavy besifi. uDavid wathi ngelinye ilanga ngahlangana nebhere ngayenzani ngayidwebula wathi ngelinye ilanga ngahlangana nenkonyama ngayibulala wathi nalo mfilisti uyoba yenye yazo. Uyabona monge kaboni lutho. Shut up. Uba your CV is empty, shut up. Ngoba khona izimo uthi mawubhekana noGoliath kuphela mazokhuleka ukhipha isifi uthi ngilanga akubona
ngaphandle kuyo. Hallelujah. Sukani madoda. Webabo. Ngeke ngabhekana noGoliath. Ngikwenye indawo. Kwaphela manje. Ngamkhumbuza uNkulunkulu. Ngathi hawu ngeke ngakubona. Ngo-1999 ngimisithende manifesha yafika intombazane irephishwe ngeshiti kuthiwa ibhuku ifile nga-apply pin code yasezulwini igama likaJesu waseNazaretha yaphila. Ngathi ngenye ilanga ngike ngabona bona betsuwana Northwest wenza lokhu naloku. Ngathi ngenye ilanga ngike ngabona laMontville uGilizimanga. Ngathi ngelinye ilanga ngakubona eHleboti. Ngathi namhlanje lo Goliath uzoyazi indaba. Oh, Jesus. Sibona izimo nekukhipha isifo la uNkulunkulu ake wakunqobela khona umkhumbuze omdala wethu. Kepha uma ungekaboni lutho, shut up. Uyekela babonile. uDavid waya kule nkinsela wathi mayesondela uyabona sengathi abafowabo babehlekisa bethe sisilime sisiwula besiya kuphi. Kepha umfana wathi press on wasondela. Uthi uDavide uGoliath uthi ungenza inyoni nxa isikhathi angizorifera kepha niyazi indaba. Wathi uza kimi ungenza inyoni uphethe isling. Uthi umfana mina ngiza kuwe ngegama likaJehova. Uyabona noba wazalwa waba yi-street kid awumazi ubaba bakhondene nge-background yakho. Once wathola i-title yobuntwana bukaNkulunkulu elithi iBhayibheli igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Abalungileyo babalekela kulo babe sebeyalondeka. Umfana wadedela isling. One stone zange sihlalela ngoba indaba enkulu. The Holy Spirit was in duty, was on duty. Ngoba nguye wayechanela lelitshe ukuthi maliye la kula ngobo eyavulwa zidesigners zamafilisti. Ngempela lafike lahlala la. Mase lihleli la yawo indoda. Mase iwile wafika uDavid wathatha inkembe kaGoliath wamnqamla ikhanda waphakamisa ikhanda as a sign of victory. Wathi uyibulele ihero yamafilisti. Masikhulekele ukuthi uGoliath oqeda isizwe sakithi simnqamla ikhanda. Sizobuyisa ihlazo lase-Afrika ngalevuselelo. uDavide
ngenxa yoba wayehluthwa bubuteenager wayishiya apha inkemba. Babe sebeyithatha abe military council kaSaul Edomites bawuyibeka kuma-archives kwathiwa zikhona inkemba kepha le yomlando le wahamba umfana kanti the battle is still on. Usekhohliwe wathi ngelinye ilanga esiya kwa-Ahimeleki umpristi nabo efika ngoba wayehamba ecatsha nekho umuntu wakwacatsha naseNayothi emzini wabaprofethi wadlula wazofika kwami-Edomu ehamba nabanye abafana. Uma befika wafika belambile bacela isinkwa. Wathi u-Ahimeleki isinkwa sikho kepha esikhona yisinkwa esigcwele sidliwe ngabapristi uma be-on duty. Wathi unless nizingcwelisile nabafana ohamba nabo. Wadeclare wathi hayi sizingcwelisile nalabo engihamba nabo basingcwelisile. Uthe master focus kwisinkwa. Uyabona kufana nokuthi usuke la eThekwini ubulala umuntu uhambe uyocatsha le mjondolo eCape Town. Akho street le kula mjondolo yaseCape Town koma sub 5. Akho street lapha ko number. Ngoba kusuka nje umuntu ezisukela la afika le kumjondolo. Wathana amandla nendoda Edom indoda ebeyiseva kwi-military council kaSaul. Bekelambile kwaphela ukulamba ngoba esazi uba le ndoda ingaba la kuthi ukuthi sengifile namhlanje. Uyabuza-ke uthi ayikho yini inkemba? Uthi u-Ahimeleki ayikho inkemba ekhona ileya awabulala ngayo uGoliath. Wathi lo isekhona. Wathi there is none like it. Nginike yona. Masivula leli tente ngizothi bazalwana ayikho enye inkemba. Inkemba ekhona ileya uJesu wabulala ngayo uSathane eCalvary. uZakhariya Oh Jesus. wabuza ezulwini Hallelujah. kwathiwa yini lamanxeba asezandleni zakho? Ayini lamanxeba asesinyaweni? Ayini lamanxeba asephangweni? Yathi impendulo ngamanxeba engalinyazwa ngawo emhlabeni. Simila ikhona indoda yalinyazwa. Ogama layo nguJesu. Sengivala John the Gospel, the Evangelist, chapter 8. Ungadvuli verses chapter 18, I think, in last verse. uJesu ekhuluma amazwi athi it is finished. Emphanyeke esiphambanweni. My God. Isitha sacabanga ukuthi uchaza ukuthi kuphelile ngayo. Kanti uthi it is finished. Ngeke nje kuvala amehlo akho la ngaphakathi. Oh God, oh God. Uyaze kushunyayelwa lapha ngibona gingqiki inkemba. Ngibona igingqiki ngaphakathi ethendeni. Ithi lento isekhona. Ay ngicela sambe kuthiwa lapha sekhokhiwe. Kubhadelwe
Hallelujah. Amen. Okuthula ethendeni. Asithathe ke leli thuba sibingelele izinceku zikaNkulunkulu Ndonga nethimu yakho. Zonke inceku zikaNkulunkulu kwi-5-fold ministries, all structures as mentioned la i-forum ubaba uDlamini abangcwele bonke from all churches iTheku namaphethelo, worshiping team, guest artist, visionary bearers. We salute. Naze nayenza into ekhitaza uNkulunkulu. Usehambile umfundisi uKhawula. Oh, uyabuya. In his absential, siyabonga kakhulu ifraternal yonke yaseMlazi ukuthi bavula amasango ukuba sizochitha intelezi la. Uyabona uNkulunkulu uyawuhlala uNkulunkulu. Ziyafika izinto kepha ziphelelwe isikhathi. Kepha ukhona lo oekhona okhona uyabakhona ude bese maphakathi. Sibonga ngithi komnye umfundisi my initial eLimpopo umfundisi uMkara chairman ka Back to God kwenye organization nationally. Ngimbuza uba liphi lelithende lelo uthi hayi sitshelekise ngalo kwenye indawo. Ngithi mfoka Mkhari asenze arrangement ngiye ngilithole ngiyokwenza i-experiment. Zikhona izinto ezenziwa ngabantu ubona ukuthi le eyabantu le kodwa eJehova ayisuka. Oh Jesus. Ayina competition. Ihamba yodwa. Lemvuselelo ayizanga zomasacha amadimo. Ngempilo zezikhazi usathane namadimo lakhe. Uvelele usathane. Ayeye Satan ayeye. Ayeye Satan ayeye. Ujejejeje wenzeba. Kwenzujesu. Ujejejeje wenzeba. Kwenzujesu. Awubona nomasonto bahleli phansi. Bakati inqubo. Mlazi segaraji la. Mlazi segaraji la.
ngizokhuluma yena ngizoshaya impempe imarathon yaqala kusasa uSathane amadimoni uvelelwe. Hallelujah. This is workshop. Workshop le. Igarage le. Yes. Umoyingcwele. It break down. Jesus. It's moving around. Hallelujah. It's overland. Jesus. Glory to Jesus. Senge slugene nezwe. Nobona. Obegezela. Beforum basekhona basambili awu baze bakhuluma kahle amadoda no baba uDlamini wafike naye wasishaya isithupha baze bakhuluma kahle and bas challenge yeah bas challenge the bathi this is not a once off thing ngoba uhulumeni uzamile wehlulekile linye ithemba manje linye ithemba manje uNkulunkulu siqhubeke sibathandazele labazalwana back to God committee ne team yonke le organization Unlimited Gospel Foundation sibakhulekele ukuthi uNkulunkulu bathole more resources ukuthi lento idla umhlaba si starting point lesi osozimali base South Africa bayayithatha imali boyinika nje bayise kwindawo ngendawo bayi nabanyana bayathola nebafana bayathola nabanye bayathola make kuze lezazigidi sizofanda lento ezolanda imphefumulo asibone nje isibekho sikafushane siyabonga inceku zikaNkulunkulu nezinceku zikaNkulunkulu ezizosebenza la sizikhulekele ukuthi uNkulunkulu makazosusa ihlazo le community yaseThekwini ngoba uNkulunkulu akanayinjabuliso uNkulunkulu omlomo ongaqaphi imanga ngoba uNkulunkulu uyalisusa ihlazo emthumbu singofakazi awufunde 1 Samuel just chapter 9 chapter 21 verses 9 ukhuluma amazwi ubaba ukhawula la ngoba
Siyadingana manje bazalwane. Bengithi la ngiqashwe khona emini. Ngithi isikhathi sonoma sonto siphelile manje. Sonto la siphelile leso sikhathi. Yebo. uJesu akazulanda sonto. uJesu uzolanda umzimba kaJesu. Yebo. Bangathi abantu befe emnyango. Sibe sikhatha amasonto wethu. Ingathi ingane zethu sihlezi phansi kwabridge. Zibulawa yunga. Sibe sikhatha amasonto. Hayi. Nakasibambane. Ibutho likaJehova. Awufundeke le verse. Inkemba kaGoliath umfilisti owambulala esigodini sase-Ela. Verse banlo. Imake. Bazawucabanga ukuthi qala lapha uverses 21 verses 1 uvale ngo9 so that bayiswe kahle. uDavide wayeseya eNobi ku-Ahimeleki umpristi. u-Ahimeleki waya ukumhlangabeza uDavide ethuthumela wathi kuye, yini ukuba uwedwa kungekho muntu nawe na? uDavide wathi ku-Ahimeleki umpristi, inkosi ingiyalezile udaba, yathi kimi makungazi muntu ngalolu daba engikuthume ngalo nengikuyale ngalo. Izinsizwa zami ngizazisile indawo ethile. Manje kuyini okuphansi kwesandla sakho na? Nginike esandleni sami izinkwa eziyisihlanu noma kuyini okukhona. Umpristi wamphendula uDavide wathi, asikho uma uthanda ukuyithatha yithathe, ngokuba ayikho lapha enye ngaphandle kwayo. Igama lenkosi lingaphuma lingozi izwi lakho ulinikeze igaranti wathi masekuphumile libuya lixakathile izidingo zonyana babantu nentombi zabantu. Uthemba nayo liyinkemba esika nhlangothi zombili. Uthi uDavide wake walifihla enhlizweni yakhe. Akona ngoba lisi stop nonsense. Nanti izwi lakho, nanti ifa lakho. Busisa konke ngoJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela nje ozangifundela ngeNew King James uverse 9 phela. Sesiyitholile ibackground
ukuthi la yini okukhulunywa ngayo la. So the priest said, the sword of Goliath, the Philistine, whom you killed in the valley of Ayizwakali ndosi kawucheck ukuthi. So the priest said, the sword of Goliath, the Philistine, whom you killed in the valley of Eli, there it is, wrapped in a cloth behind the ephod. If you will take that, take it, for there is no other except the one here. And David said, there is none like it. Give it to me. Zinceku zikaNkulunkulu nezinceku zikaNkulunkulu sivula le crusade back to God, unlimited gospel foundation nebutho lonke likaJehova. Besezoqala izinceku zikaNkulunkulu kusasa nezinceku zikaNkulunkulu yonke lenyanga. This is South Africa. Uzanywe yonke into engasiza lesi sizwe. Siyinhlekisa nakwezinye izizwe. Kune overflow nasemajele. Babakhe babalungisa item becabanga ukuthi ukulungisa item uzoshintsha izinto. Kwashintshwa kwapheliswa ligama okuthiwa kuse prison. Kwathiwa makuthiwe correctional. Babalungisa item becabanga ukuthi item izoshintsha izinto. From 1994, everyone wanethemba lokuthi izozawulunga. It's bad to worse. Noma abantu bangakhululeka enyameni, kepha bengakakhululeka emoyeni, i-disaster. Ngizothi Leyonkemba uDavide abulala ngayo Goliath isakhona. Hallelujah. Thank you, Jesus. Zingafika izinto zibe ngathi zinhle, zibe ngathi zizosiza umphakathi, kodwa ziyaphelelwa. Leyonkemba uDavide abulala ngayo Goliath isakhona. uDavide la uDavide la wahluthwa ubuteenage, wadlala ngento okungadlalwa ngayo. uDavide ngikunike nje i-background. uDavide uzalwa nabafowabo, mfana kaJese lo. Njengoba ezalwa nabafowabo
kuphethe uSaul kunguyolawula. uSaul wapanishwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ngoba kekho desperate wathi look around, wavese wathi ukhona sekesitholele yena, kepha waligodla igama. Wathi Samuel, ngiyele komunye wamadodana kaJese uyongigcobela yena. Uthi uSamuel, ngizongena kanjani ngoba uSaul, he is still in charge. Wathi uNkulunkulu uzo apply strategy ube ngathi uzokwenza inkonzo yomhlatshelo, kepha uqonde khona uzokwenza inkonzo. Wathi uSamuel wasethatha uphondo lwamafutha, kwangathi uNkulunkulu uthi manje mangishintshe igiya ngoba ngesikhathi ngigcoba uSaul ngathatha iflask. Kwangathi uthi uNkulunkulu iflask into efragile, into eseflaskini ayilast. Ake ngitshintshe igiya ngithatha uphondo, into othi noba uyifake emanzini ayishintshi status. Wagcwalisa uphondo lwamafutha, wahamba waya kwaJese. Wathi mayifika banyakaza, wabuza bakwenzekeni, kwaba khona uprofethi la. Wathi cha, ngizokwenza inkonzo yomhlatshelo. Wa-apply strategy uNkulunkulu amnikeze sona. Wathi kodwa before ngenze le nkonzo ngicela wonke amadodana akho babizwa, Eliabi, Shama, Nadabi and others. Lo mfana uDavide wayengekho, wayekwelusa izimvu zikayise, kanti usekhosini. Bamiswa la kuthiwa ke Eliabi kwakuza ngamadoda isidla, bamiswa la phambi kwaSamuel. Ithi enye commentary ubethi ma ephakamisa uphondo lwamafutha ngoba uSamuel wayengamazi lo muntu ozogcotshwa la. Igama la ise head office. Yebo. Athi ma ephakamisa uphondo lwamafutha, amafutha angaphumi. Athi uSamuel next. Hallelujah. Ese komunye phakamisa uphondo lwamafutha, amafutha angaphumi. Athi uSamuel next. Wathi makufika kowesine, wathi uNkulunkulu Samuel angibhekiswe kwabantu, abantu babheka umphandle, mina ngibheka umphakathi. Hallelujah. uSamuel Hayi. waqina amanzi, Hayi Nkosi. waqhubeka nenkonzo azoyenza, waqhubeka kwaze kwawufika ekugcineni. There was no excuse for uDavide ngoba David was no name. He was Tom, Dick and Harry kwifamily yakhe. Kanti isimanga uNkulunkulu wasezulwini uneplan. Yeke abantu bakunyathela.
ubayeke bakunyathele ngubani ophethe i-50 rand la noba u-100 rand ngizakuyisela ngizothatha Jesus. andimshayela izandla uyazi emhlanganweni mangekafiki le nsizwa inkonzo iphumile kephoka kwafika le nsizwa nekhwaya ngiyiveki kakhulu kodwa makunale nsizwa beka kakhulu ikhwaya Jesus. uDavide wethu lo uDavide wethu lona uyabona le 50 rand uyabona ngiyayishobanisa ya uyabona ba ngiyanyathela le 50 rand kodwa le 50 rand ngiyawusala i-50 rand ukuthi ngishwabanisile I lose the value ukuthi nginyathele I lose the value ukusadana nakunyathela uyakwenze lutho uma unojesu will never die. God bless you, my brother. Bathi bayamcinezela uDavide kanti izulu lilunguzile usiyabuza ukuthi uSamuel baphelele yini amadodana uJese washo ngonya wathi hayi ukhona njengomunye umfanyana akekho usekubusa ukubona usizini wathi uSamuel let him come at once nobe beyumbiza ubizwa umuntu obhitha ngoba udisqualified kwalandwa into beyisuzelwa izimvu nazimbuzi ingathi igcwele ubulongwe mangicabanga ngiyacabanga nje wathi mayifika umfana wafika i-environment intense ngoba kunabantu abadisqualifiyiwe la wathi mayifika wengaphambi kwaSamuel wathi mayengaphambi kwaSamuel Samuel wadedela uphondo lwamafutha amafutha avuma amafutha avuma amafutha avuma wathi ndiwa izwi likaNkulunkulu umoya kaJehova wehlela phezu kwakhe suka the comforter, the advocate, the intercessor, the strengthener, the steadfast, the supernatural power. Oh, thank you, Jesus. Yabanjani ordination. David. Manje uDavide wasuka lapho wagoduka still ifamily recognize bahamba bafowabo bathe behambile uyise wamthuma ukuthi abaphathele isikhaftini wathi wahamba mfana baphathele ukudla ufika kuyaliwa la uGoliath uchallenge isizwe sikaJehova usolu la nebrothers zakho uDavide zila laba bathatha isikhaftini bathi uyaphi wathi
uzonikwana obulale lo mfilisti ongasokile. But I man goduka man goduka. What is kafte basifuna kodwa bathi makagoduka. Waqhubeka uDavid ngoba uma unomoya kaNkulunkulu umoya ingcwele ukhipha reverse gear afaka forward gear. Jesus. If your life is filled by the power of the Holy Ghost, we are untargetable. That is why Paul, second letter, that Paul to Corinthians, chapter 4, verses 8, we are pressed on every side by troubles, but we are not crushed and broken. We are hunted down and get up and keep on going. Bamhlupha kaka ngesikhathi esi-right. Lithi izwi lenkosi washona emfudlaneni. Anti verse isling wayengahlukani naso njengoba wayesalusa. Washona emfudlaneni wathatha 5 smooth stones. Uthi omunye umbhali define these 5 smooth stones. Uthi J stands for justice. Ngoba uJesu make efika empilweni yomuntu ulethe justice. Uthi E stands for eternal life. Ngoba uJesu masele efika empilweni yomuntu umnikeza eternal life. S stands for security. Once uthi Jesus take your position in my life, we are well secured. We are secured spiritually. We are secured emotionally. We are secured psychologically. We are secured physically. We are secured otherwise. UTU stands for unity. Umujesu engaphakathi. La ukhona ufayithela unity. Ngoba lo ngaphakathi ungwe unity. Lastly, S, salvation. Lemenyezelwa ngabafowethu kule tent. Ukuthi abantu bangafi bengayitholanga imfundiso yomusa. Wathatha ke lamatshe wafaka esigxotsheni. Wasethatha lo manje i-teenage versus the hero yamaFilisti. uGoliath mhlambe indoda engawufika phambi roof. Isandla sakhe kwakuyinto enganga lenyawo lakhe ngiyabona noboye engangakushaya ngempama nje akuhetshe njengempama wawungavela ufithishe ngendlela wayethi isigora ngaso. Njengoba lelithende baye bakhulela umyalezo to kill uGoliath of today. Oseke hlukumeza isizwe ngalendlela. I-crime ekhule ngalendlela. I-drugs esikhule ngalendlela. Ukufa okuhlabe ngalendlela. uDavide wakhumbula. Wathi ngelinye ilanga wakhupha isifi. Niyayazi isifi? Yeah. Ukhona ipost ezi-advertiswe Limpopo or eWestern Cape. Ube sokuvele nje i-advertiswa
abantu bese beyasubmit abafaka ama-CVs abo. Then la panel eshortlistayo ayimazi lo muntu, ibuka i-CV. Bathi bela eThekwini babona umuntu oselimpompo, bathi lo muntu sengathi singamshortlista ngoba babuka ubuheavy be-CV. uDavid wathi ngelinye ilanga ngahlangana nebhere, ngayenzani? Ngayidwebula. Wathi ngelinye ilanga ngahlangana nenkonyama, ngayibulala. Wathi nalo Mfilisti uyoba yenye yazo. Uyabona uma ungekaboni lutho? Shut up. Uba your CV is empty, shut up. Ngoba khona izimo uthi mawubhekana noGoliath kuphela amazwi okukhuleka ukhipha i-CV uthi ngelinye ilanga akubona. Uzwa manje kuwo. Hallelujah. Sukani madoda. Webabo! Just shut up. Ngengabhekana noGoliath. Ngikwenye indawo. Kwaphela amandla. Ngamkhumbuza uNkulunkulu. Ngathi hawu ngeke ngakubona. Ngo-1999 ngimisithende manfletcher yafika intombazane rephishwe ngeshiti kuthiwa ibhuku ifile, nga-apply pin code yasezulwini igama likaJesu waseNazaretha yaphila. Ngathi ngenye ilanga ngike ngabona kwalabetswana Northwest wenza lokhu naloku naloku. Ngathi ngenye ilanga ngike ngabona laMontville uGilizimanga. Ngathi ngelinye ilanga ngakubona eHleboti. Ngathi namhlanje lo Goliath uzoyazi indaba. Oh Jesus. Sibona izimo nekukhipha i-CV la uNkulunkulu ake wakunqobela khona, umkhumbuze omdala wethu. Kepha uma ungekaboni lutho, shut up. Uyekela babonile. uDavid waya kule nkinsela wathi mayesondela, uyabona sengathi abafowabo babehlekisa bethe sisilime sisiwula besiya kuphi. Kepha umfana wathi press on, wasondela. Uthi uDavide uGoliath uthi ungenza inyoni ngenxa yesikhathi angizorifera, kepha niyazi indaba. Wathi uza kimi ungenza inyoni uphethe isilingi. Uthi umfana mina ngiza kuwe ngegama likaJehova. Uyabona noba wazalwa waba yi-street kid awumazi ubaba, bakhondene nge-background yakho. Once wathola i-title yobuntwana bukaNkulunkulu elithi iBhayibheli igama likaJehova lingumbhosongo namandla. Abalungileyo baba
link. One stone. Zange sihlalela ngoba indaba enkulu the Holy Spirit was in duty. Was on duty. Ngoba nguye wayechanela lelitshe ukuthi maliye la kulambobo eyavulwa zidesigners zamafilisti ngempela lafike lahlala la mase lihleli la yawo indoda mase iwile wafika uDavid wathatha inkembe kaGoliath wamnqamla ikhanda waphakamisa ikhanda as a sign of victory wathi uyibulele ihero yamafilisti masikhulekele ukuthi uGoliath oqeda isizwe sakithi simnqamla ikhanda sizobuya isihlazo lase-Afrika ngale mvuselelo uDavide ngenxa yoba wayehluthwa ubuteenager wayishiya apha inkembe babe sebeyithatha abe-military council kaSaul Edomites bawuyibeka kuma-archives wathiwa khona inkemba kepha le yomlando le wahamba umfana kanti the battle is still on usekhohliwe wathi ngelinye ilanga esiya kwa-Ahimeleki umpristi nabo efika ngoba wayehamba ecatsha nekhumbula wakwacatsha naseNayothi emzini wabaprofethi wadlula wazofika kwami-Edomi ehamba nabanye abafana makefika wafika belambile bacela isinkwa wathi u-Ahimeleki isinkwa sikho kepha esikhona yisinkwa esigcwele sidliwe ngabapristi uma be-on duty wathi unless nisingcwelisile nabafana ohamba nabo wadeclare wathi hayi sisingcwelisile nalabo engihamba nabo basingcwelisile uthe mayesafocuse kwisinkwa uyabona kufana nokuthi usuke la eThekwini ubulala umuntu uhambe uyocatsha le mjondolo eCape Town akho street le kula mijondolo yaseCape Town koma-sub 5 akho street lapha akho number ngoba kusuka nje umuntu ezisukela la afika le kumjondolo wathana amandla nendoda Edomi indoda ebeyiseva kwi-military council kaSaul bekelambile kwaphela ukulamba ngoba esazi uba le ndoda ingaba la uthi ukuthi sengifile namhlanje uyabuza-ke uthi ayikho yini inkemba uthi u-Ahimeleki ayikho inkembe khona yileya awabulala ngayo uGoliath wathi lo isekhona wathi there is none like it nginike yona masivula leli tente izothi bazalwane ayikho enye inkembe khona yileya uJesu wabulala ngayo uSathane eCalvary uZakhariya Oh Jesus. wabuzwa ezulwini Hallelujah. kwathiwa yini lamanxeba asezandleni zakho ayini lamanxeba asesinyaweni ayini lamanxeba asephangweni yathi impendulo ngamanxeba engalinyazwa ngawo emhlabeni simila ikhona indoda yalinyazwa
ogama layo nguJesu. Sengivala John the Gospel, the Evangelist, chapter 8. Ungadvuli verses chapter 18, I think, last verse. uJesu ekhuluma amazwi athi it is finished. Emphanyeke esiphambanweni. My God. Isitha sacabanga ukuthi uchaza ukuthi kuphelile ngayo. Kanti uthi it is accomplished. Uma uJesu ethi it is finished. The Greek term is the business Greek term telestai. It's a Greek business term. It is, number one, your debt is fully paid. My God. Noma uyabona mawubona esikweleti sekhampani ethizeni, once wakhokha waqeda bakuthumelela la confirmation letter ozakwazi ukuyi-submita ITC. Ngibiza kahle. Once wasubmita la letter ethi your debt is fully paid, liyaclearisha igama lakho. Number two, i-judgment yase-court. Uma bowufumene i-judgment, once wayisefa, kumi-judge ithi your judgment is fully served. It means noba bebekwazi ukuthi uyisiboshwa, kepha awusophinde ulandele lutho. Kudeclare i-judge yathi uyisevile i-judgment yakho. Number three, kwi-military, uma kuliwa nangoba kuthiwa i-battle is over, ngobona iwinile, elo lizwe likwazi ukukhululeka. Inkosi yomsini busise. Sesivala uJesu ngokubethelwa kwakhe esiphambanweni. Our sin was fully paid. Glory to Jesus. uJesu ngokubethelwa kwakhe esiphambanweni, amacala ethu asesiwenzile was fully served. Saphuma discharge ngenxa yomusa kaNkulunkulu. The last one, the fight boyilwa namadimoni uzazi zonke inyanga ezase-KZN uze nazase-Limpopo waze ezase-Eastern Cape. But once Jesus take your position in my life, the battle is over. Inhloso yokuma kwanelithende izothi your judgment is fully served. Your sins are fully paid. The battle, lezi zimpo kade uzilwa za spiritual, za psychological, za physical, it is over, provided you take Jesus, take your position in my life.
usumadonse kusenza zosithandazela ngeke nje kuvala amehlo akho la ngaphakathi. Oh God, oh God. Uyazi kushunyayelwa lapha ngibona ginqiki inkemba. Ngibona iginqiki ngaphakathi ethendeni. Ithi lento isekhona. Ay ngicela sambe kuthiwa lapha sekhokhiwe. Kubhadelwe